Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Angiphinde ngibonge futhi ukuthi phinde nithathe leli thuba libukele nayo ividiyo. Uma kuwukuthi uyaqala ukungena kule channel noma kuwukuthi uyaqala ukubukela lamavidiyo akule channel, la kule channel sifundisana ngemithi kanye nemisebenzi yayo. Namhlanje sizokhuluma-ke ngomuthi ibohlololo. Lo muthi lona, isithombo salo muthi, uma ngabe uzosigxoba bese usifaka emanzini afudumele, uyakwazi ukuthi uwuphuze ukusize ekucinaneni uma ngabe kuthi ucinanelwe isifuba okanye unenkinga yephika, siyakwazi ukulidambisa iphika. Noma ngabe unezilonda emaphashini, uma ugcobe lo muthi uzolokhu uphuza kancane kancane uyalulama. Uyakwazi futhi nokuthi uchathe ngawo lo muthi uma ngabe uney'londa ngaphakathi, uyakwazi ukuthi ushaye iy'londa ngaphakathi. Namahlamvu awo okanye amacembe awo uyakwazi futhi ukuwathatha uwafake ey'londeni, asiza kakhulu ekuvimbeleni iy'londa ukuthi zingavuzi okanye zingavundi, nokuthi futhi zingadumbi okanye zingavuvukali. Yilo-ke ibohlololo leli, liyasiza futhi kakhulu uma kuwukuthi unenkinga khona la uvuvukele khona noma unyelile wavuvukala, uyakwazi ukuthatha la macembe okanye amahlamvu alo muthi uwafake emanzini afudumele, uthobe ngawo lapho uvuvukele khona, kuyehla ukuvuvukala kuphele nya.